ngala ngibonanga bengingakaye Southgate. Inyama yala ibhalwanga nanokuthi imalini iplate lakhona. Hey mara ngendlela ibukeka ngakhona ngathi imnandi ngizithandela le i-steak nelokhonja nevors nepapa mina. Ngazathi ngcono i-chicken nevors. Eningi kangaka kodwa mngani uzoyikhona. Hayi sekubonakala khona mayisalile. Okay. Gogo. Sawubona bhuti. Sanibona. Unjani? Ngiyaphila. Nathuthukile Lutho angithuka ngeke. Oh, okay. Okay bhuti, sicela inyama. Inyama le nevors nepapa nesteak ne-chicken nevors. I-chicken nevors. Bhuti uyezwa kahle. Sithi sicela i-vors ene-steak plus i-chicken nevors. Imalini? Oh hayi 30 rand. Hola mfethu. Itsara. Udala mna. Ayazwakala mfowethu. Umama ninjani? Ayinayo. Okay mfethu ngiyabonga. Hey mina ngimthanda nomfana nje ngithanda yazi labo bhuti laba abakhuluma English njengonyawo shem. Ngitsho ngathini vele. Unequivocal masisi. Konje uthe ufuna iphi inyama? Hayibo bhuti kanti ubungakayenza inyama. Unequivocal sisa ngithi manje ngisenaphazamisa lokho kusewandle. Ngibona into translucently ngasho nje ukuthi mhlambe Yo, lamadoda wafunayo la akhuluma isingisi.